Hey, welcome to Diaza Brothers, another episode of Makwapeni Ndarama, another day, another banger, another hot one. Coming up first ngovusi Mavusana, aka Mavutela. Kanti ke first njengoba nazi, angihambi ngedwa, ngihamba nobaba. Bafo. Hey bafo. Santumela sinibingelele. Sinamukele ku Diaza Brothers. Bafethu sibuyele singodokotela bothando, usidokotela inhliziyo, esidokotela ingqondo, sikudokotela konke Nempilo. Life. Uneqhaba Jonas lapha kunehliziyo. Hey, wethe. Uthini Jonas? Hey Jonas, hey madoda. uJonas uphila impilo. Lempilo ayiphilayo all abaningi bayiphila lempilo. Uyayibona no Jonas nawo ucabanga mobuka ishandlise wakwayo. Uyasho ngazi ngami ngaba uJonas kahle kahle. Mina ngithe wonke umjita almost 80% omajita unabo uJonas. Wonke umjita noma ungeke ube uJonas 100%. Yeah. Wonke umjita most amajita anabo uJonas. Yeah, even now ungabheka abantu abazi uba check ukuthi abanabo yini uJonas. Hayi ukuthi uJonas from ekuqaleni kuze kuyefika le. Sho nje namhlanje kule episode namhlanje uJonas osimama. Yes. Phela bakhona lapha esimama uJonas. Sho osimama. I know. Bafethu njengoba nazi kuyatonya kuyabanda eGoli kodwa ke siphumile because abafethu basibhalele basibiza basicela sobasiza banenkinga la banoJonas omusha wesifazana abangamjwayele bona besagcine bebuka uJonas wesilisa. Hawu pumpu sebe noJonas labo. So bafuna sibacacisele bafuna ukuthi uJonas wabo lo yacacisa ukuthi kahle kahle umi kuphi ungapha kwesenta or ungapha kwesenta because abanye abafethu badidekile abazi ukuthi kwenzakalani. Yeah. No asibabize size ukuthi singabasiza kanjani. uJoyce nobani? uJoyce noMathip. Oza Mathip. Ubani uJoyce bani Mathip. Hayi sizobona ukuthi ubani uthanda yena isikhathi eside. Okutheni hayi ngibamba isandla futhi ukreni jam. Siyaphila njani? Fresh. Hola. Ukreni. Amnandi. Uzofuna usondete ezowale kabi. Hayi angifuni lobujita lo hayi. Kade anizusana nangani kahle bengihlaphe senikhulumile nigrande. Ayikho into ezolunga ngalomjita. Ayikho into ezolunga. So ulwele intombi yakho? Hayi ngiyayilwela hayi. Singidlale kakhulu ntombi. Hayi. Okay, igama ubani bafo? Mina Thabo. Yeah. Okay, bafo igama ubani? Usamkelo bhuti. Samkelo. Okay, no bafethu siyabonga ukuthi nisibhalele nokuthi nisithembe ukuthi uhlelo le indaba yenu singakhona ukunibambela. Niyazi nani ngamajita beningayisolvela ngendlela yenu. Kodwa ke ngicabanga ukuthi kube ayikho into ezolunga la bhuti, ayikho into ezolunga. Kunalomfana ayikho into ezolunga. Vela ngisamfuna mina. Ubani ongasamfuni manje? Yena. Ubani? Leze ngaye uJonas wena. Ubani igama lakhe? Uwewe. Besimwekelisa. Yini? Na ungazi kahle. Yini? Ungazi kahle. Hayi wena. Manini bafethu okay understand la isilenzani kwezakalani. Anitsheleni mina bafethu. Uwewe una how long thandana naye? Nahlangana manje khona mandama. Ngahlangana naye Westgate khona manje. Yeah. Westgate lemntana. Yini oyithanda ngaye? Yo mningi. Uzumshela manthandana kulo 6 months bese yini ubuyithanda ngabonse ngimthanda wewe. Umntana ngihlangana naye Westgate ngishaya shopping nayo shaya shopping nomntana amthatha ngimdlise mase ngimdlisa lesilima siyafika azi ngiqhamuka kuphi nalesilima. No phela ngithi ushuthi phela ungamblame umjita cause mana ayikho into engingaqala ngamblame umfazi wami lo umuntu wami. So but ngibona baba. Umfowethu lalela angithi nisibhalele ukuthi sonisiza. Angithi and ngeke ukuthi sisuke le endleleni nilwi nizona phambi kwamakhamera. Hayi ndadala lo mjita lo. Hayi kahle. Okay mfethu ithekeni yakho iyona wrong yabo because iyona yaqhuba umjita mfethu Sina 2 months mina khotman lami ngitshona lo mntana akangitsheli ngawo mntana. Mdala bengazi. even kasenishelana kaze Khotman wambuza wena ukuthi una indoda. Ngingambuza ukuthi unayo awutangitshela ukuthi next akanayo. Sho ukuthi mina ngizibonela vele kuyimo pracha ngiwani kantane. Kube bethe unayo buzokwenza njani? Ngicambile manga khotman. Uthwenzani wena? Bengaka ngitshela ukuthi wena uyaphakacha program style nje wena bekangitshela nje ngokuthi azini ukhona umuntu omaziyo ohlala ngapha eCastam njengoba vele mina nawo siphuma eCastle 1 macala. Okazi angitshela ngayo bro ukuthi hayi ngidliwa lo kanje. So wona abafuna into enyanyisa yini ukuthi ubafuna Ususuna nesibindi omjita uthi uyabrush. Wenzani futhi? Uthi uyabrush lo mjita. Nathi angapelwa ngaphandle maka khona into khona. Usixoxela istory yabo. Into khona. Ungitsheli umpondo la.
ebusweni uzongitshela ukuthi ubrush imeli yami into khona angimshada ngiyabonga okay yazi njani ngicela wenze njani ke since Umdala ungimshada lo ngimbhadaleli indawo yokuhlala. kushap angikuphikisi mina mfethu ngithi mina kuwe angisesila ubani enemy esize kuyona hayi So na umjida yilo enemy le kuwe. yilo okay umntana size kuyo la size ngenxa umuntu ewanda zange ngenxa yami la ungazi ngathi uze ngenxa yami Njalo tshela manje ngithini tshela mina wena ugede nina how long nithandana 2 months. mina 2 months una 6 months mina 4 months isho ukuthi yonke le bengazi kwenzakalani ngene sengena Godman ngifika nje ngifuna nami bengazi ukuthi akhumpa umuntu lo mntana lo odlwayile umntana sekasi phela angazi ukuthi empathala indawo zokuhlala Godman la mina uyezwa le nginjani Into bungayazi. into bengayazi ngeke mfethu akunamuntu omuntu Okay. Okay, wathi mbuze kanje. Mfathi ugqa basantana batojela la sana awusobona next jaka lana ngazongikhomba manje Ngakhombani. angikhombi phela Masukhupha amagama anabatsha nje. ngidlela umfazi bayabuya futhi uzongikhomba wena wena wayenzi usafuna uncedo la angayenzi lalela cela angayenzi sho nawe mfethu cela uthule mfethu angayenzi ya ku right phela mfethu sicela uthule mnganami sicela uthule sicela uthule Ngavela kwa njami ngicela wazi into eyodwa ne and uyifake ekhanda number 1 azizelanga ukuthi nina nizoxabana la umuntu esimzele la uyi1 uwewe and uwewe ubani owenza abanye ilima hoyi udlala ngewewe. uwewe nangokuba futhi udlala ngewewe akuthi nawe ungahlekisi ngentombi yami Akahlekisi ngentombi yakho. Akahlekisi. But then kodwa akadlali ngewewe Yilo. uwewe Mana face mana bafuna relax baba. Mana face now face wait. Lengane wetha man lengane wethanda wena lo. umuntu wami Okay, uzombiza ngesifebe kanje Buba bathi buba mfaqasha umuntu wami angisamthandi suka sibonisane mana face man umuntu wami Okay. uganda njalo Cela uthule, uzoganda wena. nasi uthule. uzoganda Ngicela uzobona uthule nango ukuthi uzoganda ngicela uthule listen king listen bra ngizokutshela lento for the last time if uyaqhubeka seyiyeka thina into esenza lapha because azizelanga lento leyo uyenzayo manje ayibobutazini akafonelwa azela nazoshuthi uthanda abantu So methu Akim naleta phela intwana Okay mana phela mfethu. Uma ethi uthanda intwana ke uzoba grand uzokhona ebanga mna ndukudlula umuntu omdala Mana nawe Ungayisho le. awume face nawe basukisho nje isho akhathele lo muntu asafuna upepa ungayisho le wangitshela ungayisho le lalelani siyeke fika manje wena ufika manje Mana fika manje wena nento encane fika manje into encane uyibona man yewena manini fika manje hayi man wena man wena sanse ngilekusile hayi thula thula bazobe bangekho labantu sohlangane ekasi sohlangane ekasi naso uzobona manini zobamba hayi thula ngithe thula case yani wena awuthula case yani awuthula uvula case yani listen uvula case yani listen siyeke lento esenza la mfethu acela ningisize ngithi mina siyeke yini cela ningisize then kuzomela ukuthi mawufuna sikusize ke uzama ukuthobela imithetho yethu ngithi Thobela umthetho lo muntu akhuluma kanje lo ukhuluma naye noma Akhuluma kanje lo? ukhuluma naye noma nami ukhuluma nobaphathi kwethu angikhuluma nawe exactly so lalela mina ngoba yimina engikhuluma nawe ngithi mina kuwe mfethu azizelanga yonke le nonsense le ngizokucela for the last time ukuthi wehlise umoya sifonele usisi eze la azochaza yena ukuthi Akaze because umjida akenze lutho yakazi yabo wayengazi ukuthi intombi yakho ithandana nawe umuntu o wrong la intombi yakho face yes thula nawe yeah wrong Why- nanga umthito wrong la ithekeni yakhe ayikho wrong yona asingayibizi uyahamba iqondo ayibizena asiye sibize nasho ubona wena bazongiphaphela bazongiphaphela akekho mana ume mana lalela hey mfethu awume kancane face angeke azizelanga wena la zizela ithekeni awume kancane akhuluma kanti beka lento ayenzana face oyena yenzayo face wena sana yena yenzayo face listen yena yenzayo face mjida yena yenzayo face inkinga yakho yena yenzayo wena sana
Yona sani emadana njengamajidi siba 4 la singamajidi 5 na umjidi washuthi umjidi naye yini kanti ulontombazane iMiriam man ngicela ngimenzela lo mntana uzofika lo mfana ama 2 months lo uzofika lo mfana ama 2 months lo semele sikubambe mfana ama 2 months lona socela 2 months wena sani socela sikubamba kahlungu lo 2 months. Listen dog. Asimfonele mfethu ugele evele asifonele umuntu asimfonele yamfonele ngoba letana mzoyibuka zokubulala sa zokubulala na siyafunga sana uzobona intombazane nasi uzoboshwa intombazane bheka manje intwana le manje yenzani ngoba ngibamba manje bheka le ntwana yenzani relax wena sani cela sulu kuba na ukelo wakhombisa ukuthi ngisenyini wakhombisa ukuthi kwakile just usula eze ku best awuthule lento yenzayo msangane ngiyaqudisa awuthule athi hello unjani unjani mama hayi ngaphila nami ukuphi baby Ngikhuluma nawe. khuluma noThabo ngicela uze la mama e-bus stop mama Kunendawo wena. ngise-bus stop baby Alright, yeah conga thatha isikhathi okay, sharp. sharp mama Evosi athi ngiyocasha sometime. okay hamba naye Ngoba lo uyahluka. hamba naye Jaya mlalela ugeni mayifika lana ngifuna urelax wehlisa umoya avela sihlale phansi yeah showcase yeah urelax wehlisa umoya ungamjampiseli ukuthi ukwatile nalentwana eseyiqwatisile yabo andalentwana egula hayi lentwana yebheda 2 months yebheda lentwana bro yazi into sengizenzele lo mntana zingani but ezinye izinto ke nje yami nebheka njenge out swaps ngiyakubona ngiyakutshela nje ukuthi mfethu ugele uyena umuntu ofebayo yabo uyena ohamba oqhumale out while azothandana nawe mawucabanga wayezohamba oqhumenye out azothandana nawe hayi angeke wayenza lokho hayi nzima mawucabanga ngoba mhlawumbe akasakuthanda ukwenza isilimo okay angenza isilimo ukwenza isilimo ngenza isilimo so kakhulu ungayilweli into bese ngikuyise indawo because into eyenzakalayo la njalo indaba maletana niyibona ukuthi yenzani No, manje umntwana lona man umntwana lona the way khuluma ngakho ledelela umntwana lona uzokhuluma naye la man umntwana okay relax nangumamezo welcome kahle nje bese mama sikolo njani awungasuka ama camera mfethu ubafo nje ngasuka sabona ratha ubingelela ngaphila kanjani sithando sami Yini ngasugodile? hayi no kusikhona abafana basuke badlula laba siphazamisa yabo besilinde wena because ubafo la yeah so manje ubafo besasitshela lapha esingeshande isicelo sondela nje ungasabi besasitshela ngothando lweni mfethu ukuthi kahle kahle namhlanje khona la niyakhona so ubafo ke thina into esiyenzayo igama lami nguvusi ngiya ku Dwaza Brothers so into esenza senza ama vlog or ama interview obhasa abantu abathanda nayo just ukhombisa abantu ukuthi uthando lusekhona khathalekile ukuthi umngakanani kwenzakalani yabo as long nithandana futhi akuhlezi kumnandi othandweni niyaxabana kodwa futhi kumele nilungise impilo iqhubeka so ubafo sesichazela la ukuthi nina uthandana how long 6 months 6 months nithandana Yebo, qiniso. and then uyasho ukuthi kulo 6 months first uhappy akambona umunye umuntu ngaphandle kwakho noma ibona amanye amantombazane nje kuyafana mfethu uyabo ukwena nje uthanda wena mfethu uyakulwela mina uthanda ukuya mama se Hayi, ngiyangithanda sho. yeah so manje ufuna ukwazi uba futhi ngabe nawe uyamthanda yini awudlala ini ngaye mfethu awumfebeli yini because yena userious ngawe Hayi, ngiyamthanda. Uyazi naye. Uyena kuphela Hayi, kuwena. ngeke ngize ngimfebele. Uyena kuphela kuwena. Hayi, ngeke. uyena kuphela Uyena kuwena. kuphela kimi. Okay. Ngeke ngimfebele, uyazi naye. Okay mangathiwa yena ubamba ukuthi ufebile umbambe lentombi ngamxolela yini Hayi, ngeke. ngeke umxolela Wayemela ngijolele. ne because now umjoleni ayizale into ekufakela yona okay ukhuluma ukuthi ubeshini ukuthi ba uyazi ukuthi mhla wabanjwa ngeke uzumxolele uyazi Ngoba uyazi yajola. ngeke umxolele ne Hayi, ngeke. okay no it's fine awuthi ngoba ubafunayo kusuke kunento eyenzakalile la awusinishiye nikhululeke nathi sikhululeke yabo so into ebalekile la isizele so into ebalekile la isizele kune surprise esiyiphethe ubafo ethengile for wena ufuna ukukhombisa ukuthi uyaappreciate uyakuthanda and uyimesele ngawe so sicela ukunikeza lo surprise Bese ama surprise. hey sothando nje ngithanda ngithi ushila nje happy father's day noma Hawo, please. bafo ngicela ukuthi umvala amehlo ne ume live wakhe nje umvala amehlo and then sile surprise yini bafo Angiyisi. angeke uyise mama Iphi indlela? angeke hayi asihambe hayi simile asambe
yazi angidala kuthanda Bafu bani futhi? Ubafu ngihamba naye ngithi surprise phela bonke kuyibone ilanda so bengitheka kayifaka emontweni. Oh. Yes. Ngizobalala ka3 and then bese Ungangipingi phela phela ngipingile. ngiphinya skisi bhiba so wakatisa la batati bedlula la ukwazi 3 2 1 ngamvula surprise. yahleka uyamazi no hayi uyamazi Ngiyamazi. lapha so umazela kuphi bhiba Hayi ngiyamazi. mazela kuphi Kuthi ngimazela kuphi? yamazi yena Hayi ngiyamazi. isikhathi ngala nomazi 2 months. okay Wenzani ne? ngiyangizisa kodwa Wenzani my sister? Hey leyo question. khona yini kwenzayo Akuthe akukho serious. Siyathandana bhuti omhlaba. wena sangiwazi ngijwala wena azongipha mana wait ulwela wena letho yenzini ulwelani Siyathandana. Oh ima kancane siyathandana. relax relax Sikiyeke. yani ngangibamba ngeke wena Hayi wenzani ngangali unimbambi. wenzani samkelo wena Siyajona. niyachola ngini mina kuyo Awunaso isikhathi sami. wena anginaso isikhathi sakho Awunaso isikhathi sami. Awunaso isikhathi sami. Oza ngapha buya wena mana la ela ngangibambi kanje manini ngangibambi kanje manini uzamthanda nobafa Ana ngimthanda unje. angithandi Hayi. Kulezito wena Wenza so. Okanje. Ungibize ngizela ndimani. wayongitshela ngoba ukuthi nethi singimenzele zona Imazi ngitshela ukuthi akangithandi Angitshela unamuntu nomuntu simanzi. Uqala ukhuluma naye ufuna ukudla. but uyibona list oyifaka kulo impilo kwalo hayi wena what if umbashana nebona ngikwazi wethu manzi Awuniki isikhathi sakho. uyamuzwa kanjani emakamera uyakubheka Iyo le surprise ongilethele yona. wena ume wena Ngumuntu osekaslam. Awume kancane nawe. Awume kancane. baba thatha lo mngani wakho mana ngeke akubambe thatha lo mngani kanjalo wakho akubambe kanjalo mana why Uhambe naye la. why ungamtshela namla. Uhambe naye. Uhambe naye awusanga nami ekugcina bakho. Umuntu wami vele. Ungasizi nakithi usife. Umuntu wami vele. so samthanda Ngiyamthanda mara lo ukakhulu etshwaleni abangani. Inyawo kanje kodwa nebe ngimlulela inyawo. awume face Ngikulekelela ngenzondo, Khotmani. yexasula lo mjida awuyekele nje yenza Kodwa manje bese ndaba naye. Ngiyakubonisa ukuthi vele ngiyakuthuka ngeke sazi. Nawe usheshe ukhulume kanje. Wena. Wenza kanje. why ungamnyawadlala ngaphansi nobafa wamtshela ukuthi Ngizamile lo muntu lona angazi inkinga yakhe. Uthini satani fela kithi sesefeke. baby ngiyacela ngicabanga ukuthi isitedeni kungcwana because uthi vele ugrand ngogela in bese uright ngogela ngethi Angisamfuni sife. Sele emotweni sele emotweni sele emotweni Angisafuni kuhamba kodwa nima kancane. sele wena emotweni nami ngiyamthanda wena umuntu ama 2 months sele emotweni baba sele usondele bese sele uhambe bese Baby yini lento leyo ngilethela amakamera. Wangilethela amakamera. Isurprise yona le. hamba bese emotweni lentwana lezi Vaye moto. uzokudlala lo mfana So njani Wena wenzani? Wena utshintsha ungidlali wena. amantombazane kasi Wena ungidlali wena. lo tshintsha Oh amantombazane wena kasi. ngidlali wena na. mina Wena wena angidlali ngidlali. oh after madam Angakhohlwa ukuletha into zami ngiyacela Khotmani. okay Izingaziphi ngakuthengelani wena? Ngomthwali kabi wena ngakuthengelani? La wena wahlangana naye khona nahlangana pikana. sele emotweni Ngicela ukuthi into zami ngiyacela. yes, Ngiyacela. okay Afuna ukumlanda kubi ngoba ngizokulanda. sokulethela thina amuphi into zakhe amuphi into zakhe vaya amuphi into zakhe yini into ethathi Angina next. Angina next. yini into apheyona wena sana umpheni wena umpheni cela ubuze bese ucabanga umfana omncane kanje umfana omncane kanje Awunaso isikhathi sami expectate. okay ngifuna ngenzeni ngebibi ufuna ngenzeni Unika isikhathi sakho uyekela utshwala nabangani. okay ngenzeni Wena nje into wakhuluma naye wahlala naye phansi wamtshela kaningi bhuti wami kaningi. kaningi kuphi mbuzo uthi kaningi kuphi Asingakhulumi ngezandla sikhuluma ngomlomo. kaningi kuphi nangathi kaningi kuphi shuthi okwazi umtshela Yo, shuthi yena nje hlezi kuduma ukhandi utshwala ekhandini lakhe. Akangiboni nokuthi shuthi ngikhona. uyangithengela lobo tshwala uyangithengela Wena yini ongithengela yona? ye Ungithengelani wena? awuyakuyenzela lathi ngihlangana nawe esgate bengidlisa kamnandi Ungcono. Wena i-KFC uyazi ngami wena. Lo tata kumbona wethu manzi ungenzela yonke into. Yonke into uyazi ukuthi ngiyadla ngiyageza wena ungenzelani wena?
Wena ungenzelani? Ngakuthengela insipho. Insipho. Ngithenga into zokugeza. Lethi washini yakho ngiyiwashi. Ah. Yiyo leyo yazi. Uthengela ukuthi ngiwashe washini yakho ukuthi washele mina. Ufuna ukuhlala kanti. Ngifuna umsebenzi kuzoba ngcono. Usiswami ngicela ukubuza uyafisa yini ukuqhubeka nobhuti mthandana Ngamela afisa. samthanda yini Uyangithola. Yena ngiyamthanda yena inkinga yini utshwala bhuti makathi utshwala uyalwa lo muntu uyambona lento bekayenza wakhuluma yini naye ngizamile akafuni ukushintsha hayi next Ngishintshe ke. but ikupho okungcono ukuthi umyeke nokuthi umchithele hayi kungcono ukushitha Ningema ukuchitha. aniseke nifuna. kungcono ukuchitha ngibafune Ya ngema ngali nabo soyabafuna. angithi bangcono sisakhuluma manje kunawe sesiyakhuluma bangcono ufanele ukuthi awusazi. socela uthule ke Man lelo uthi ungcono ukuchitha. nakungcono And then bese ukushitha kwenzeka yonke lento le idrama leyo iyona into oyifunayo le ukuthi njalo ihlezi kwenzeka kanje ubafo ekwade. ngeke ke awufuni ukumyeka wena because phela mina the way ngibona khona i-decision kuwena ngoba wena uwe othini othi my brother uphuza utshwala kakhulu afuni ukulalela so i-decision kahle kahle kumele ibe amshona kuwe manje udakiwe hayi ngithi mina i-decision kumele ube kuwena my sister musu ukuthi yena uyena omele ke why kumele kube uyokuyekayo ubani uhambe Wena unendaba nempilo yakho shuthi. nayo indaba ngempilo yami nokuthi nje uvusa ubani uhambe uyochitha ngathi Hey. but usho wena kuba uyena okuyekayo akangiyeke vele nami ngisamthanda ngobani ngoba uchithile Uthini? bafo uzongishaya ubani ozoshaya Ngeke Uthini? angeke kushaya Abayahamba la. yabo still nje ngeke umshaya Yani hamba. angeke umshaya yiyo lento ayenzayo yiyo into Abahamba la. bese uzokwenza mesamba Yeah. uzokwenza Ah mesamba sobona. Angithathela na ijacket yami lapho ukulula inyawo. angeke umenze lutho nje Bheka ukulandela ama. yazi waye ngeke umenze lutho Ukulandela ama jacket. Mina mara mina yamanga ilahlela lapha ngeke ngithi mangithi sekuyijaka mina manje unenkinga lo mfowethu Now ufuna imedium wena. Manje- Wena uyamfuna. Hayi lutho mfethu yakho. Uyafuna. lalela fo listen Nawe soyamfuna wena. khona inkinga ekhona yazi la engiqeda ukuyibona yazi yini ukuthi kahle umuntu unenkinga la yilo unama insecurities yazi waye Ufuna imedium. yazi waye ngama insecurities Kuyimanje siyakhuluma la umtshela ngama jacket. listen Umtshela ngama jacket. Angisikade wena phela. Ukade mina. Oh ngomlethele nasi siqhuma. hawu yimi siqhuma manje awuthula unje lenze njani ngikuyeke Ya ngeke. bese kwenzakalayo Angeke. Ngalo ngithi uyamfuna. Mana nje ngicela ubuza. Ufuna imedium? Ngicela ubuza mfethu. We. Uzafuna uqhubeka nosisi. Ngiyamthanda vele. Like umthanda owanga okay yini oyithanda ngosisi? Aziningi. Ngicela umbalele nje mfethu. Beka muhle kanjani umntatha kushaya 360 hayi baby. naye ume kancane Mana mfethu. Yiba basilwisayo la. senze njani mfethu Elokoni yini nani ngathi nomona yini uyamfuna siyeke uyamfuna Ima uyamfuna ukukhuluma na nawe. wena uyamfuna na Angimfuni. manje suka angisiyasolva kuyakhulunywa ngithi Osisi uyafuna ukukhona lo muntu. Alright. Usho. sure awusangifuni hayi awusangifuni right hayi namcolo ethi into zami ziphi yeah ziphi wena kuthela izinto eningi mawutshwala ngizokudrobhela izinto zakho yini oke wangithengela yona wena especially enhlizweni yami yeah hlanza amajita hlanze namajita yiyo lento yazi Mina into bese into engibukane e50 isimple mina ngingacela ukuthi wena my brother ne ngiyazi ukuthi mhlambe uyafuna ukukhuluma no my sister after la ngithanda lo sisi okay siyakwazi ushilo sharp ngithi mina bengicela sidedele my sister mhlawumbe uzokulinda ngale bese sikhuluma nawe one on one siyakucela yeah bengasekho ungamlandeli wena hayi angamlandeli siswami i-decision yakho ukuthini uyamiyeka ubhuti hayi ngiyamiyeka uyangiyeka right okay sharp Okay, Musa, angahambi kakhulu. ayikho ukuthi angambe khona la Siphinde iduze simbezi. yeah okay mana lapha phesheya nimambisa kuphi Uzobuyela endlini. Mana, Siphinde uzoba simbizo malapha ngasendlini. cela ukuthi ukhulume nawe ungene Hlala lapha nje sikhulume nje njengamaji Njengama out. Singahlala phansi. sixoxe hlala phansi sengihlala nawe nasofuna uhlala nawe no mfethu yenzeni Selala bese Bonjani nawe mina le. uthi kulandela ijacket sofuna uhlala Yeah, nawe because ngifuna eshawa umoya kancane ule inyawo kulento eyenzakalayo. ngejacket lakho Ngilakhi ijacket. Nawe kubume ngapha ngizocela wena. Bezocela wena ukuthi Dog ngicela lakho. le jacket. into yini inkinga yakho awucela nje bongibamba ngithi la Eh, eh, lokhu ngibamba omunye uyaxolisa- uthuma uyaxolisa for ukubamba. shoot wena nomngane wakho lana Asixoli- ukuthi asixolisa. Ngiyaxolisa nami bafuthu umuntu wakho ijacket yami. nami ngiyaxolisa ukukubamba sengibuza wena nje as umjida man to man out to out
Hayi yini la ngifuna ukukhuluma nawe angibuzi. yini inkinga yakho? Okay, Ngiyami yamthanda la mntana. so wena umthanda wakho kusho ukuthini? Kusho ukuthi kumele uthi the way actor ngakhona. Ngiyamthanda la mntana. Uyazi ukuthi the way actor ngakhona mawuthi mhlawumbe ugcina usumbeka isandla uzoboshwa. Do you know that? Ngamani Ungamane uboshwa bese yaphela impilo yakho. angeke ipheli. La mntana ngiyamthanda. Phela mawuboshwa mfethu awazi uzoboshwa isikhathi singakanani. Ngiyamthanda. Uthando lo. Awuthi ngibuze wena ngathi ubuza kakhulu. Hayi wena. Usuze ke manje. Hayi ngikhona ngikulindele. Athi kubuze ne. Sure. Wena. Utsheleni umntwana. Umthanda. Yeah. Bese akenzele. Uzoyenzani? Ngizokwenzani? Umfana. I-2000 le. Ngizokwenzani mina? Uzenzani? Mina. Yawe. Yazi mina ngenzani? Ungenzani? Ngamiyeka. Phuma Ngamiyeka. kuyo. Yazi why? Yazi why ngimiyeka na mfethu? Siyikhulumayo. Ngifuna ukunika i-reason phela. Hayi angeke wena. Okay, Mina first ngikutshela into engingayenza ngomuntu owenza kanjalo ngamiyeka. The reason ngimiyeka Bengisanibizela. Yazi ngiyekhlekisa ngawe. Awufuna ukulalela i-reason. Abeza lalela uthi wayimiyeka. Okay, mamelani. Sure. Okay. Ngibizelela ukuthi ngizongisiza. Yes. Mina. Ngizongiphi inqumo engeke. No, but uyabona ne mina ngiyakuncoma ukuthi na ke ukuthi usibhalele yabo because mase ngiyabuka shuthi lento buzoyilimaza ukuthobela imbo 2. Fana nokuthi nina ngimbizela ukuthi ngizosiza lo mfana. Kanjani? Ngoba nanga uthikeni wami. Uchuza lo mfana engiyeka manje. Yinto Abamchuza umfana uthe uright akasamfuni. bazohlangana manje abantu. Ngoba yazi islogan sethi thini? Asilithathe uhlangothi. And manje inkinga thina sayibona ukuthi inkinga ayikho kakhulu no my sister no my brother. Inkinga inawo. Wena ezumjito kumele wenzeni? Uthathe i-decision yokuthini uyeke my sister uyambona listen mfethu my sister uyambona nje akufebele. Yabo. Listen. Uyambona my sister yakufebe and uthi my sister kahle kahle akasafuni uyakuyeka. So mayekuyeka my sister wena kumele wenze njani? Uzothandana naye ngenkani? Uzomforce. So mawumthanda kusho ukuthini? Kumele uthandane naye ngenkani? Wena ngamanye amagama uchaza ukuthi mina ngihambe ngiqalela phansi ngishele. Bukwena kuloko. Hayi. Mina ngeke ngitshele wenzeni. Okay ke ngifuna njengoba ngimbhalele noyithukana Yeah. ukuthi ngizongisiza. Yeah. Ngifuna ke yena. Akuyagula ngeke umthole. Ngiyamfuna. Usekushilo nje uthi akufuna. Mana first. Ngiyamfuna. Okay, ngiya understand Yeah, angithi ngibhalele Yeah. mina ngithi ngiyamfuna. Sombize sikhulume naye simtshele Yeah, ukuthi ngiyamfuna nengisizeni angithi Wena Uzothandana ngenkani? ngiyamfuna. wena njalo yini ongafuna ukuthi ayishintshe mhlambe ethando leni sini be right. Ayekela ukuloku angifebela. Into yokuqala ubufebe. Febe. Hayi ngabantwana abancane. Akaqala ukufeba. Ngabafana Nawe manje. Akaqala Ngokuthi ayolanda ijacket lakho manje. Yapha kodwa bothi enye ishandise enye eqobe enye iside lekubonisa ukuthi umuntu wakho unjani kahle. Unama insecurities lomjito. Ngithi manje njengoba Yeah, befuna ubone ukuthi umuntu wakho unjani. uyayisheka Unjani ngani vosi? Ukuthi shuthi ke uyafeba phela ngoba nanga ukuthi bese. Ngokuthi ecela ukuthi wena ulanda ijacket usiyafeba. Shuthi phela la Wena ujaja unenkinga kanjani. odinga usizo. Mina umbuzo wami uthi bafo, umbuzo wami uthi shuthi wona bafo manje uzohamba ulwa nawo wonke umuntu ombambele uthandana nale ntombi yakho. ashelwa yima ngithi. Manje uzohamba ulwa nawo wonke Umuntu wami ngithi. uzola kuze kube nini ke? Wena ngathi uyamfuna. Hayi angimfuni. Ngathi uyamfuna. Akusithi type yami. Ngathi uyamfuna. Akusithi type yami. Uthi kutshele nje emhlabeni fethu. Emhlabeni noma kuthiwa uclever ungakanani. Uma intombi yakho ingenaso isimilo, bazoyiphayipha abafana. Bazolala naye. Kuyona le isegazini. Angeke uyicontrole wena. Makuthi uyafeba. Angeke Ushamlobola umshade fethu. Kuzo zonke izinto akhetha ukuphayipha nje. Cause in fact into ngeke mina ngithi ngithandana nentombazane ebese ngithi ngiyayigada la iyakhona ngithi ngisende location ukuthi njani because ukuthi yona yenzani ngesikhathi sayo is none of my business but once ngayibamba ukuthi iyangifebela into ekumele ngiyenze mina if angithanda ukufetshela ukuthi ngiyeke because which means I'm not good enough for wena. Cause ngakuhambula nawo. Ngeke ngihambe ngilisa bonke abantu mina for what? Yes, inzima lento inzima yes I understand fethu. Kunzima fethu usanda umuntu uthando lobhlungu. Uthanda lokho omnandi fethu uthando lineyihombe kuyanyukela kuyehlela kodwa futhi kunesikhathi la kumele ubone khona ukuthi I know ngiyayehla lenqola because uyabona ukuthi ibheke iwini nanokuthi nje uvusi impilo in general ibhlungu but kuba kuwena as a person ukuthi yini o decide ukuthi yebo uzofuna uba sebhlungweni or ufuna uba kuphi understand aniyizwa lento engintshela ngiyamthanda msizeni siza wena angifuni omunye umuntu ngifuna yena angithi ngibhekane ngifuna okay nje mina ukhale ngokuthi uyaphuza angishintshile ushintshile ushintshe nini manje angithi siyakhuluma manje ngishintshile uyayifuna counseling angifuni awuyifuni ngiyayifuna uyayifuna
ngoba lo muntu ngiyamthanda Yeah. ngenza noma yini futhi yamthanda Sokutholela i-therapist or a-psychologist. No, akunankinga mfethu uzokuthola ishandisi. tholele nalomjidi uthekele kuhamba bhekana nabafazi babantu Okay. Akunankinga. Uye nje i-psychologist yakho. amane ngisizwe uwe Okay. Akunankinga mfethu nje manje soyenza sizolanda uGeli sikhulume naye simtshele udaba lakho ukuthi ubafu uyakuthanda kanje so yabo ngiyazi ngoba usho ukuthi usibhalele sikusize so somlanda sikhulume naye uGeli simtshele ukuthi kodwa wena socela ukuthi ushifte mina usiwazi sikhulume naye simtshele side la uyamuzwa lo mjidi uyamuzwa lo muntu Manje utshethe ufuna isikhathi sakhe. uyamuzwa lo muntu Angisazi-ke. uyamuzwa lo muntu Okay sizokhuluma naye ukhona nawe Yeah. ngizocela ukuthi ungalokhu Angizothula. uthule yeah okay cela usondele mama ngivuleleni lapha ngotoni uyawazi nkosi yami azif bengazi ukuthi kanje ithandweni abangifaka Ngoba uyifaka. Shilo bafathi uthando lobuhlungu. ngalibona so sesikhulumile nobafo na So yeah so into eyenzakalayo ubafo uyakuveza la ukuthi uyakuthanda Ngiyangithanda. uthi useshintshile ukuphuza usezoyeka Manje uyakala. hayi Akakhali. phatheke kabi. Phatheke kabi. So wena bese ngicela ubuza ukuthi yini ongathanda ukuthi mhlawumbe yenzeke othandweni leni ukuthi niqhubeke nibe right because ngizwile ukuveza la ukuthi ukumthanda usamthanda ukuthi ngoba ile zinto eyibalile. So yini ongathanda ukuthi yenzeke ukuthi nikwazi ukuthi niqhubeke. Akanginike isikhathi sakhe. Ni communication ibe khona. Ngoba lo muntu akakhulumi nami kumele kube yimi engimfostayo. Maka ngaba nabangani notshwala ayishem. Akanginaki. So ufuna ukuthi akushintshele. Akangishintshele. Isikhathi sakho. Nanginike isikhathi. Kuba umuntu nakimi ngibone ukuthi hayi. So isikhathi mongasitholi wena option yakho yini ukuphuma uhambe ngaphandle. Ubona ukuthi kuyasizana lokho ukuthi uhambe ngaphandle. Ngizothola ozongitreatha kahle angithi. But bese phakathi kweni bese yabo bese kusala neyalwa ini nakwebhana. Uzothola omunye naye. So wena ngaphahla uready nokumove on. ngithanda kanje uyenzanga Khona ufuna ukusho bafo ku mama. Mama mawuthi wena bezothola omunye umuntu naye. Okay so asiqale nje la. Wena uchithe ngoba isikhathi bungasitholi kuye. Uyajola naye. jola no Hawu uthini manje? jola no baba Kazi wena. Unojola Wazi naye. kanjalo nokuthi wazi kanjalo nokuthi wazi kanjalo uyajola na. Uhlezi asetshwaleni akahlangani namantombazana. phone yami Uyamcabangela? Uyamcabangela. Angimcabangela uyayenza. Wawabona yini wambona ukuthi uyajola iproof. Kwafika intombazana isihlelo sithu. Uyakokoda washeshe waphuma. oh mami nomuntu makekokota ngaye emnyama Wayengamiyeka kangeni. Oh so basically Ngabe khange- uyaqala ukumtshela ngalento le. qala Uyaqala ukuyikhuluma. Angithi yabona ukuthi nawe esayidini lakhe communication ikushayile. Uhambile wayochitha ngaphandle. Ekubeni ungabuzanga wahlala naye ukuthi hawu mfethu ubani lo semnyama kwenzakalani? Uassumeile wena wathi hayi no. Kahle kahle ngoba ekhuluma nalento mzane kusho ukuthi ujola naye. What if mhlambe kusisi wakho or umzala or ifamily Bajwayele ukungena bakubo. bajwayele Or ungena. mhlawumbe umuntu amkoletayo. Ngibona uzosenza isikoloto. Ufuna kwenzakaleni my sister more than anything between wena naye. Singazama ukulungisa, makazame naye ukusiqoqa. Okay. mami mina lepeni singidaya lamfana Ngizomyeka. nini uzo awukakamyeki uzo Ngiyamyeka. bese lo jacket yena njengoba bosuzishika lana Cha mina Base bese nawo ngimazi mina lo muntu. ngiqolisile bese kuwena ukuthuma umuntu wakho ijacket ethi hayi ukuthini bengimile nje ukuthi ngikade wena ukuthi yabo but ngiqolisele ngalokho hayi azikho inhloso bengiyiqondile or something sifike nawe lana ukuzozama ukuxazulula le ndaba le Nakhona ngazaletha amakhamera. yini baningi nabo ubona khona bazokubona nabanye shit bakho Yabo bani? bakho. Futhi uyabazi wena wangangiyeki ke mawubazi. Webafu. Ngicela ukuthi mfethu from now on uthe my sister she's willing ukuthi nilungise izinto. Ngicela ukuthi from now on uma ukwatile or uyithola ukuyisituation ekanje ube nendlela engcono yokwenza lokuyiphatha. Angisho ukuthi ama feelings wakho are invalid or mhlambe awubuza ubhlungu but awazi ukuthi njalo uma uzubhlungu wena bese udecide ukubehave the way you behave ngakhona because if uzoza ubhlungu and then bese ubehave kanje uzoboshwa uzophelela ejele because uyogcina wenza into ozoyisola ngayo after usukhalma.
ne Kodwa ngibuzile. angithi manje sengiyakunika i-advice from umjita to umjita ukuthi next time if mhlawumbe uyithola kwi-situation ecishe ifane nale awukwazi ukureacta the way ureacta ngakhona because umuntu ozoba nenkinga egcineni wena kuzoboshwa wena mase umshayele lo muntu uzoya esibhedlela aphole wena ufika uthatha amaphoyisa uhambe ejele usekunjani ithupha zakho seyingcolile i-career yakhe seyiphelile next time uma sisituthe kucelani ucela ushintshe mina nami ngiyacela ukuthi ushintshe because the way engibona ngakhona nayo uyakuthanda it's just that kube ne-miscommunication phakathi kwenu bethu kanjani ungifebela ngumfana because yazi why uyakhala uma sister ukuthi wena isikhathi bungamniki number 1 uyakhala uma sister ukuthi wena uzoprioritize utshwala nokuphuma ngaphandle ungamnaki uma sister so obvious uma sister kuzoba negap ezoshoda kuphi enhlizweni yakhe ukuthi ifileke ngawubani mhlawumbe ngomfana mhlawumbe uyadinga ukubanjwa banja uyadinga umuntu osilise empilweni yakhe mangingenamali awuthi ngitsheleni yini mangingenamali akafuni ngembali manginemali ufuna hayi shem iziningi inkinga zenu hayi shem into ozoyenza kanjani wena le akuthiwa manje anginayo imali ngithi ngihamba uke waba nayo imali angazi ngihlali nani mina uke waba nayo imali wena nonhlezi nginayo imali sometimes nakho weba wena ufuna kwenzakaleni ngokwakho ngicela usizo mina uluphi ufuna kuphi usizo sikusize kuphi nakho sikhona mina noba ngitholele omnye umuntu mangabe nesidingo awusamfuni hayi ngisamfuna singakutholela phela lo muntu nakhona kunenkinga hayi ngisamfuna uso right ngani ngeke uze nakithi yena usafuna ezekeni uzoza ezokwenzani ezongifuna uzolanda into zami uz siswami uthi ubafo uyakuyeka uthi akasakufuni manje ziphi lezo zinto azifunayo listen uthi akasafuni ukuba ku relationship nawe nawe uthi usesharp ngawe because umfebelile hayi nami ngishapho ngayeke usharp ngaye so niyahlukana hayi ngicela into zami ngathi ngangisiza futhi uzolanda into zami njengoba ningisizile eziphi asithina ke mfuthu Sasibheka ukuthi asizani ngokulanda kwempahla ngumncane khona abenza lowo msebenzi thina into esisizayo into ekanje ama situation kanje yabo and unfortunately I'm sad ukuthi ubafo mina is not willing to listen because I feel like there's a lot abangayifunda namhlanje from izinto besingazisho kuyena or izinto ade singayikhuluma naye but wena mfowethu ulalele nje sometimes yabo ulalele kuhle ukulalela ngeke lokuba nodlame oh hey nango uthi my sister kulento iyenzile my sister yelunga nodlame hayi ngodlame ngisafuna but no my sister into kumele ikufundise something next time be careful of inqumo oyithathayo yes indlela owenze ngayo because yena ipain thina singabantu sidila nayo ngendlela engafani ukuthi ngireacta kanjani towards pain ukumina lokho and asifani singabantu so uthola ukuthi wena ngoba ungithithelile mina kanti ngizodila nayo ngenye indlela mhlawumbe uzothatha isibhamu ngikudubule or ngigwazi or ngikulimaze because asifani uza kanje bro wami asifani yes Asifani. njengoba uza kanje ngithanda utshwala kanje nginqa hayi musuqamba utshwala ngiyathandela nje utshwala musuqamba manje ke kwangena ikhona mususuka ngani ngaba yeah hayi yabona ngathi uyamfuna oh ke ngene kwangena ikhona yes hayi wena ngithini hawo nakho kunjalo umuntu kunje ne waphuma nawe waphuma kulokho umuntu uhambe uphuze nithi baby yini tshela uthi umndeni sekufe bani nobani waphuza wena akabishaya hayi yabona umshayeli ukuthi ngesifeni umshayeli ukuthi wena ngesifeni waphuziswa inkinga zakhe yesifeni hayi inkinga zakho isifo singayenza ukuthi uphume endlini uthi washona kuba kwentombazana hawo yazi mayiphuma eyo attenda ifamily matter yena waphuma uthi waqala lapho ukuhlaba so basically wadlula waphuza usuka wrong nalokuthi awucabanga ngithi ngiphuzela inkinga zakho wena ahlahle uphuzela inkinga zika my sister ngimthanda lo muntu hoyi cha ngiyayiqala yona le hayi cha ukuthanda ngempela kushusti Mfethu njalo manje into engizwile nginothisile ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke nathi siqhubeke nendlela ethi sibuyele emuva sibuyele emuva uthe sikuzamela umuntu cha funa lo sangena mina ngeke hamba ashintshe udludla abawudlali wena sorry ukusebenzisa leli gama le ngibuye ngiphunyuke sometimes kodwa nje mfethu you know what hamba uhila ngoba uyizwa le peni ngizwa manje eish sizokhuluma ukuthi silephele kafani manje capitalize la man uthi ufuna noma uyethi okay angizona uzenza uthi inhlekiso uzenza inhlekiso uthe uqala uthi ufuna i-date simfuna i-date and manje ngiyambuza manje sethi hayi ufuna wena so wena uthini ke ngizwe nawe
Ngi-right, angisamfuni. Wena mjida lo kumfakela umoya nje ukuthi angiyeke. Ngithe ngifuna ukuzwa ngaye angisho ukuthi ngithakathi right. Angisho ngithakathi right. Uthi akasakufuna. Ayo lamthanda liphiki. Uthi use right yena ngayo. Hayi. So mfethu ngicela ukubuza uzohamba nasi nje ama concert siyahamba uzohamba nasibina nasemumva noma uzosala la. Ngicikisela nawe. Uyafuna ukusala la? Hayi, ngiyakhona. Okay. Siphelezele ubuyele endlini. Hayi akahambe yena qala. Hamba ke. Hamba. Kodwa ufuna ukusho kuye mhlawumbe before hamba. Yeah. Kamambisi. Asibona ufuna ukusho. Ngiyazambela kangihambisi. Khona ufuna Uma uthola umuntu umthandi, umnike isikhathi sakho, communicate nomuntu wakho man. Yekela lento yokuthi bekumosha abangani. Bekumosha shem. Labo ngifebela nawe. So nami mhlawumbe into engayisho esayidini lakho bafo. Ngasho ukuthi nawe phambili masuthola umunye umuntu. Uma niba nenkinga ungaphumi uyofeba ngaphandle. Kodwa uzama uhlale phansi naye. O mhlawumbe uyiqede nami uthi uyiqeda official. Ungabi nabantu abawuthuka ngesikhathi esisodwa because udala ingxabano lokho. Ongadala ukuthi omunye ebesejele omunye ebesethunini ngelinye ilanga. So into kanjalo uyi-avoid. Uyahlala phansi nomuntu umtshela ukuthi 1 2 3 akusiwo. Yebo. Sale kahle ke. Gone kanje. Bafo. Ayinana abazi ngibhizi la. Noma ngibese mina sambeni nathi. Sesikhulumile Lungile kami. Uthe uyasala ngikla. Yeah, Asala. Sekushiye shosho. Hayi yamane mbani. Uzohamba ngayo ufika ngani? Hayi uzobuka. Asahambe nje. Sokha khamba hayi uzohamba. Sokuthengela thunyana. Ne kon kanje. Hey bafethu. If mhlambe lapha ekhaya kuyenzeka mhlambe umuntu othi maye kwatile a behave the way lo mjida behave ngakhona. Awukuhlale nawe phansi uyibheke yabo ucheck into ongayiluza ngokureacta the way lo mjida reacta ngakhona. Kuningi ongakuluza ngoba eshila ubafu. Ithuna or uphelele ejele. If uyazithola use situation whereby ukwatile, try by all means ukuba calm. Because ma calm uzokwazi ukuthatha ama decision right. Ma uzokwata wena ufuna ukureacta uzubamba umuntu ngezandla or whatever. Trust me, uyongena enkingeni uzocupheka kalula because umuntu mayefuna ukukubophisa. Sinezitha ke emhlabeni. Isitha masifuna ukukubophisa, siyakwazi wena ukuthi ufast la. So vele sithumela umuntu akuhlokoloze umshaye wena ngoba uyashayana. Ma ushaya umuntu ke uthi umthetho uyaboshwa. Yebo. And enye into mfethu engithanda ukutshela abantu nje la. Ngeke umshintshe umuntu. Yabo? Umuntu mayese kufebelile or wakhombisa impeko zokufeba. Even ngisho ukuthi ubumthengele imoto, ubumthengele ibhanoyi, ubumthengele umuzi, angeke uze umshintshe. Into ezokwenzeka uzohamba uxabana nabantu waya or ugcina ubhonyana naye uphelele ejele. Yeah. Or nje bese umuntu ngeke umshintshe and umuntu amthandayo angeke amfebele and uyamhlonipha. So wena ungayitshela ukuthi hayi intombi yami siyathandana kanti yena ke khona Belalelane futhi kodwa futhi wevusi because lento vice versa. It's always a vice versa. Angeke uexpect umuntu ukuthi engacheat ekubeni nawe namhlanje emjida intombazana ungayiphethe kahle. Awukwazi ukufuna into ukuthi yenzeke kuwe kodwa ekubeni wena ungayenzi. Injalo nje. So into if ufuna ubekutreat the way wena ufuna ukutreatwa ngakhona nawe ngitreat the way umuntu ofuna ukutreatwa ngakhona. Akufani 50-50. Into efaka inkomishini ngapho nangapha kube njalo ungafaka istamp ngapha lapho usofaka irice. Exactly. Awukwazi ukuthi wena awukwazi wena awumfuni into ofebayo ekubeni ufeba wena. Na ufeba. You can't say that. Umuntu awumfuni umuntu ozokufebela nawe ungafebi. Yebo. Because into ngayitshela ukuthi hayi akangiboni ukuthi ngifebe. There's a universe. Khona nje kuthiwa universe. Anothi wankeli. Ngikubuza wankeli wathi. Awathi wankeli. Ngoba kuthinta abafazi babantu emsebenzini. Lokuthi into zabantu emsebenzini. Wena yakho la isebenza khona bona ukuthi bayibuka. Bayibuka nje. Ingelozi. Abafazi babantu lapha ema-office. Babhanisa izinto. Ba. Lo sisi lo sebenza reception lapho ubulokhu uhlezi uthi uyamfuna ubona ukuthi yona lo wakhe abamfuni la sebenza khona kuma closing party ngiyaqabulana yena ucabanga ukuthi wenzani kuma closing party umele wathi nje uthola ukuthi intombi yakho
i-traffic cop iyongena nomkhize ebusuku Andamazi mkhizo udume kabi. and bayacasha baba nasehlathini babegadile Ayikho into angayenza. But yabona in situations like that wena as a person mo umuntu kumele ube nama boundaries. Yes. Wena mo uthi into awuyenzi Awuyenzi. awuyenzi. Ukuthi omunye umuntu yena wenzani it's none of your business. And if kuyenzeka uyambamba umuntu enza lento ayenzayo now yiba nendlela yokudila naleyo nto leyo. Kukwena uthemeka or niyalungisa but dila ngayo ngendlela eright. no mfethu asibaleke Nasokwe. hayi kade ngagcina ukunyakaza kanje le ndoda iyashupha Amandla wasekho. yes Hey, cameraman sitholi oh isigora sethu le manje phela lesa sesahamba lethena hayi impilo. seyithole ezinye igora Awuziningi. hey nje igora ziyabheja ziyashintshelana ufike usethe isigora usilethe ngelinye ilanga isigora sesikubukela le kulungile cameraman bezi roof Ya. Ngaveza igona.